luyaxebuka lo limi manje. Singbo. Ngiyabonga. Yenza njani mfethu? Yo mfowethu. Yona nikhandeleni kahle. Nami ngiyithenge online. Nenzani ngayo? Kuthiwa sendlise yona mase ngikuphi imali. Ngicela ukuthi ningasibulala ngazi kunokufa phakathi. Ngoba ngiyasha. Uthe uyawudla nje upelepele mfethu. Manje indaba. Wothe ngincenga phoma. Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to Big Lit TV. It's about that time. It's hottest chocolate ever. This is the hottest challenge, Bafethu. I'm around Johannesburg. I'm in Newtown today. I'm meeting new people today and we are doing new challenges today. We are eating chocolates and it's very hot. But before we even go there, guys, make sure that you go and subscribe at Big Lit TV right now, Bafethu, so that you can see more of this. I'm down in Newtown. I'm in SA. I'm in Johannesburg. As I told you, I'm the only boy in Africa who does this challenge. No one can touch me. No one can film me. I'm running away. I'm too far from these boys. You know what I'm talking about. Hot chip challenge. You know, Nyelfagi chips. But today, it's a hot chocolate challenge. Pethu my brother, Lana Njayami. Sharp. Manje bethu ngifuna ukwazi ubani kami? Prince. My Prince. Ngifuna ukwazi bethu ukuthi uchocolate into eyibabayo wena mfethu awuyisabi. Ngiyisabi into eyibaba into zami. Ngisha nje mfowethu ngilahlele le side. Manje mawukuthi ekseni mhlambe ukade ushayile uvuka vele ngopelepele. Ngivuka ngopelepele iyangisiza kakhulu nangihamba ngifuna ukuclean ngopelepele izinto zami. Hey. Awuyazi le ukuthi baba kanjani. Ngifuna yona ufuna ukubhekana naye. So mfethu kunawa kama rules ke mfethu. So uma udla lo chocolate lona ungaphuzi amanzi noma ungaphuzi ubisi for 10 minutes. Mina uma uqeda 10 minutes ngizokunika 200 rands cash. Now mfowethu. Yes, ngizogaya nje 200 rands cash mawukuthi wena uzodla lo chocolate lo wami ungaphuza amanzi noma ubisi. Now umncane mfethu ilona mfethu awubambe nje mfethu babonise mfethu. Awuthamithi awusaba upelepele futhi it's ayithukile ngawo mawukuthi izinto zangempela mawukuthi uyayiqeda hlephula nganawo cash khona lana mfethu. U-ready mfethu? Ngi-ready. Shosho ready? 100%. Ngeke ungibhayizise. Angeke ngibhayizise. Ngeke uphuze mfethu amanzi. Angeke ngwaphuza amanzi. Ubisi? Angeke ngiphuze ubisi. Hayi mfethu it's about that time. It's about to go down. It's about to be biblical ivule. So nayi ke rule enye mfethu. Uchocolate sizama ukuthi singawubambi kakhulu ngesandla and uma usubambile ungayibamba amehlo. Okay. All right. Isikhathi sethu sizoqala ukubala mawusuqedile uchocolate emlomeni. Uma usuphelile emlomeni. Yebo. Uyawumunyunga uhlafuni. Ngiyoncela. Yebo mfethu. All right guys, timer. Fix the timer. Is it okay? I will tell you when to start. Ayaqala ngithi isikhathi asikaqali kusawu 00 lapho. All right, ungayivula mfowethu. Danko. Ngathi uvula ikhondo. Ngathi awu my prince. Ngathi uvula impahla enkulu. Mfethu yebo uyawubona. Idabule nje kahle. Idabule nje mfethu. Uyakhumbula into chocolate wawuhudisana kuthiwa amabhukuleza. Ngiyabona nengane ziyawusaba. Wena usabi lo chocolate. Lo chocolate singiyawusola ke manje. Ngathi ufaka isikhova ngaphandle. Yiwo ke lo babonise. Usho khona iskeleton. Hottest chocolate ever bafethu. It's about that time. Fethu ungawufaka fethu emlomeni. Same time wonke umunce. Sibe siyixoxele. Thatha le ngifakela lelo phepha lana phakathi. Ayinabungozi lento mfethu. Ayinabungozi. My brother. Ngiyaphila mfowethu. Mina ngangawudla upelepele ngisamncane. Kodwa uma mncane wami kwakuyena umuntu othanda not now. Kwakuyena umuntu othanda upelepele. So kancane ngagcine angidli into ebabayo ngiyisaba. Ngiyakuzwa. Unjani wena uyawuzwa? Ngiyawuzwa nje nawe. Uyehla. Uyasho ukuthi uxoxa nawe. Indaba emnandi kakhulu. Ungathi uhlobo luni lika chocolate ko chocolate abakhona lona. Yilo Winston 200 lo. Unjani? Khuluma nami unjani? Sibheke ngapha mfowethu unjani? Uyasho mfowethu ubongisa flat na mfowethu ngidile nawe. Usho uthini mawutsho le chocolate ko? Uyasho. Ukubaba baba khona. Kukhulu yini? Powerful. Too strong. Kumele ube indoda. Otherwise ngeke ulunga. Hayi bese kwenzalani manje? Ngiyawuzwa. Yo. Ngiyawuzwa. Ubungayilindele into nje. Ngingayilindele kanje. Nengane ngeke noxabana.
Uphizwa. Angeke ngophuza manje. Awadinga amanzi. Ngiwadinga manje. Ubisi. Angifuni kamanje. Mfethu thatha lento ayinabungozi. Linda. Nosijava washo. Wathi Linda. Uyabekezela. Ya ngoba le iyakubalekisa ukubaba. Yenzani ithini? Ya baba, mara ngiyadinga 200 rand. Ish. Ya baba ne? Ya baba iyasho. Manje njengoba singakaqali ngisho ukubala, Usazobala. sazobala. Sale nthule. Until ishise esini zami. Wenza nje nisashisa kuphi kwamanje? Emqaleni 40 yasho. Iqeda umo. Yo uyongibona ngijuluka emehlweni sengikhala inyembezi. Hayibo. Ngathi ngiyojuluka ke manje. Umlilo. Sokubasiwe ke ngaphakathi. Nala emqaleni ngathi yakuqinya. Basiwe mfowethu. Akwesilibona ibox ukuthi thiwa uzokwenzani lo chocolate. Ungakaqalwa nje ukubalwa. Yo, Mesuthi rest in peace. Ilana ke ozobe usuqeda khona mase ke sikuphuthumisa lapha ekhali ka AKA. anginankinga. If ngisaphefumula angeke sifike la. Ngeke sifike. Okay. Unjani? Ayiking, no. Uyawuzwa, uyasho. Ngisakhona ukubekezela manje. Ke baba ne? Too much. Uyafuna amanzi? Simaka nami. So qeda ke emlomeni khona sokuqala sikubalele manje. Usuqeda ngicela ukubona. Sibonisa abantu. All right. Timer. We start. Ayike. Ziyakhala ke manje. Manje ke usuwenza njani ke manje? Isikhathi sakho sesiqalile ke esingango 10 minutes mfowethu. Nayo imali yakho ngiyiphethe. Mawukuthi uyaqeda mfowethu. Uyayibona le nto leyo? Yeah. Yabo nje mfowethu. Amathi mfowethu. Yeah. Ayaphela amanzi. Yeah. Adinga ukubuyiswa amanzi angithi. Athi ubuyiswa ngamanzi. Yeah, adinga ukukhishwa ngamanzi hawo. Yeah. Uqala ukubala nje manje. Iqalile ukubala. Yeah. Yiyo le. Imali awunankinga nayo. Kuthi phuza amanzi input. Ngiphuza amanzi. Ungaphuza. Angeke ngiwaphuze manje. Hayi akunankinga uma ngivela uyiphuzela amanzi mfethu. Hawu. Imina ngeke ngibhayizise. Ayithi mina ngicelile, mina engakutshela futhi phuza bani hayi kuleka. Ngisayidinga imali yakho. Ngiyadinga nje manje. Nali mfethu. Kwenza njani ngicela sibheke ngawo. Yo. Anjani amehlo? Yo. Ngathi azobhamuka ephumele ngaphandle. Ngiyojeka ibhubesi ke manje. Ngidle kwasane ngibona phambi kwami. Yo. Osokolethu inkinga. Yo. Hayi. Amanje ngizabenzela manje. Wasi. Hayi. Kahle ngibeke. Hayi bona, aphuze yakucela bese. Ayakucela bese awufuthi. Kahle ngibekeze. Abona. Njengamanje mfowethu ngisayifuna leyo mali. Awubethu, ubusuwathatha wabambe, ubusuwaqhaqile nje. Awaqhumisanga. Awufethu. Wena uthi angaqhumisa. Kwamele ngibe indoda. Manje ima mfethu, mawuthi lento ikwenza ngathi uyibhubesi, ngathi yini ngathi ungakhaphula umlilo njengedragon. Yo. Buka mfethu, buka imali yakho mfethu. Mfowethu. Uyibala kanye ukuthi ngiquleke. Ngoba ngiyidinga nayo. Yo, hayi ngeke. Kuthi yenza njani? Kuthi asinyakaza. Isisu. Seyibamba isisu manje. Sihle la. Ehlele esweni. Yes. Asishaye. Mase lento ngeke ekakisana. Hayi yakubamba nje. Yangibamba. Yayi lokho ikushubisa. Awunayo ngithi inyongo. Hayi inyongo bengiqine nje emalangeni adlulile. But ngathi sengifuna nenyama. Ngathi ungadla nenyama. Lento ibambeka. Oh, ngoba into ebabayo le. Yini ucabangani manje ngale mali ucabanga ukuthenga ama wings? No. Uzothenga ini? Uma ngizababa nawo. Yini ozoyithenga? Ngicela usitshele ukuthi yini ozoyithenga. Ebaleka kakho ezoyithenga. Yeah, njengoba Mina ngithenga into ezoyishisa ukubaba. ezoyehlisa ukubaba. Yeah. My brother uthi ngalo 200 rand wakhe azothola uzothenga into yokwehlisa ukubaba.
it's about that. But mfowethu thina beyond yonke into nje sifuna ukuthi Merry Christmas, siphinde sithi Happy New Year kuwena mfowethu, and siyabonga nje ukuthi uparticipate. Mawukuthi le mali esokwazi uparticipate ngayo izokwehlisa something, hayi akunankinga. Ikubekezela kwami lokho. Bekezela kwami. Wena umuntu angeke kwazi ukumela. Kodwa ungaphuza mfethu amanzi. Angeke. Ungaphuza indaba mfethu. Manje ngiqhubeke ngikhale nyembezi. No ungakhali, mfethu umuntu imali uyalimala mfethu. Ngani imnike bafethu amanzi. Beqhubeke ngomsebenzi wakho. Ngicela umnike, animnike mfethu amanzi athathe mfethu. Ngibona ngathi kuyoba ngcono ubisi. Ubisi, thatha ubisi. Yeah, thatha ubisi. Ngiyacela mfethu uphuze. Liphuze mfethu. Abarama. Phuze. Hayi, ngiyabekezela mfowethu. Mfethu uphuze. Mfethu mina mase kusho mina kunankinga ungaphuza kodwa siqhubeke mngani wami wasebhishi. Imina mfethu engishoyo hayi ungaphuza kokubili. Ngila mina nawo ngengikulahle. Ngiyolokhu ngimile nje la eceleni kwakho. Phela lento yakuqinya lento le theater. Angeke ngilunge. Ithi ngibekezele. Yo, yenza njani manje? Yo, mfowethu. Manje uyaguquba leswini zami. Yazi my prince kathi ngifika la ubu umuntu yini manje Yo. Angeke mfowethu. Senze njani sigobe mhlambe mfethu mhlawumbe kuzoba ngcono. Mhlawumbe kuzoba ngcono. Maybe ngizothola umoya ongcono. Yeah, umoya ngathi mhlawumbe uzoqhamuka phansi. I-fresh air. Yes, leza ngithola ngaphansi la. Yo phezulu. Manje mfethu ungaphuza amanzi. Okwamanje angeke ngilunge. Noma uphuza ubisi. Ngiyayidinga imali yakho. Ngeke lo chocolate ngudlile ngempela uyababa hayi leyo mali ngiyayidinga. Imali uzoyithola kodwa mfethu sungazubekezela uyizwe into baba. Akusikhona ukufa ngiyasha ngezwe. Manje singathi ngiyajuluka ke manje. Uqonda ukuthini mawuthi akukhona ukufa kodwa usha uyasha njengamanje you are burning my brother. Ithi ngiphephethe ngemali. You are burning. Ngathi ungayifaka ngaphakathi nje emlonyeni wakho. You are burning my brother. You are burning. And ayivumelekile lento yakho you mustn't burn like this. Uzizwa unjani manje? Mhlambe ngathola usweet. Usweet hayi. Kahle ngithola usweet. Hayi bo yonke into nje oyidlayo mfethu. Ingase kulimaze mfethu. Unoshukela mfethu. Ingase kulimaze mina ngoba anginankinga mina mfethu ngizoloku ngimnawe la eceleni. Qala ngamanzi akawudla usweet noma shaya amanzi. Kanti wena yini oyifunayo? Kahle ngibekezele. Sengifuna wena ke manje. Sengifuna wena ke manje. Awu bafo mfethu kodwa uyabona mfethu ukuthi baba wami kamba kanjani? Emqaleni ngishile. Yo. Ngishile emqaleni yo. Mfethu. Wathi ngibona ulimi. Uyaxebuka. Kodwa simbonisa ulimi. Uyaxebuka lo limi manje. Ngiyabonga. Yenza njani mfethu? Yo mfowethu. Yona niyikhandeleni kahle. Nami ngithenge online. Nenzani ngayo? Kuthiwa sendlise yona bese ngikupha imali. Ngicela ukuthi ningasibulala ngazi kunokufa phakathi. Ngoba ngiyasha. Uthe uyawudla nje uphelepele bese. Manje indaba kodwa ngincenga phuma. Sengiyayincenga la mfowethu ngiphusha nesikhathi. Yo. Hayibo, nangu umuntu ngisangakuphetha yini mfethu? Hayi sawusuyeka. Ngisaze hawu mfethu. Kwehlile kancane ngizolo kushisa ke manje. Ngasemzimbeni ngaphakathi uthe wena kumini into kanje uyinto uyijwayele. Angeke kulunge mfowethu nawe angeke kulunge. Manje ungathini kumuntu ofisa ukuyizama lento ekhaya uthini ke ni advice yakho? Uma engayithola iphisi elingana nozipho lwakhe. Engayinceli yonke nje ukuthi edile nayo yonke angeke. Manje amehlo indaba mfethu ngathi agcwele inyembezi. Hayi mfowethu angazi buyi ba mhlawumbe. Indaba ubusukhala nto. Yo mfowethu yo. Khamba kanjani abusakude ne? Anginayo inkinga mfowethu hayi ngizobekezela. Saku 3 minutes cabanga. Akusenkinga. Kusenkinga. If ukuthi kuyahambeka singamba siyojikela ikhwasibuye. Ubuqala uyitholela ubhiya wakho. Hayi angifune ibhiya kwami. Kanti uzoyehlisa ngani lokushisa lokho? Khona ukushisa ngizokwehlisa ngakho. Uzothengani? Uthe uzothengani? Ubisi lwakho ngathi uzongigijimisa ngesisu ngisaba ukuliphuza. Hayi phela ngeke ngikunika ubisi lami ngoba uzobusuholile. Akusiyona inkinga. Ngisaba ugijinyiswa yisisu ngaphuza ubisi. Afford ngithi. You'll afford. Ngoba sengiholile. La mehlo wakho ngiyakubona ukuthi hayi khona ukubona ebusweni bami. Ngizobekezela noma kanjani ngizobekezela. Ebesengeke eyawutika le 200 sesi. Engizokunika bese. Isikhathi sihamba kahle lapho bese. Fanele ngikholise le ndoda bese. Oh no. Ngathi sibuyele emuva lesikhathi. Hayi sesondele you doing good. Sasona Why ngasi 2 minutes?
No, sekusele 2 minutes. Ngicela uzibambele ifoni. Hayi Ngicela umbambise, ngicela umnike itime yakhe. Ngicela ubambele ifoni. Hayi futhi ungamniki somsurprise. Sifuna ukumbalela sonke. Ukuyibonela hayi. Wethu, awuyithinte mfethu imali le. Imali. Ithinta uyizwe. Iyona ngempela ngithi. Iyo. No, uMandela ngibona kekho la. Buku uMandela iyo le angithi. Yayona. Awuthathe yakho ungibuyisele yami. Ayiyona ngiyibona, ayiyona. Iyona ngiyibona. Masuwinile wena yakho kuzoba yipi la? Angazi. Sengiyobona ngawo. Khona yoba yile. Uyoba yilena. Otata ababili. Wongangithathise labo tata bawuse. Angithi ngisazophinde ngiphe nabanye la bakhona basafuna. Angeke beyimele, ngeke. Ngeke bayimele le. Ngeke beyimele. Abavele bayeke. Abayeke. Hayi ngiyaxolisa bafethu ngithi ngizonika nani imali. Kuthiwa vele niyeke. Bafuthu sanseniyeka. Bayiyeke le. Yo abayeke. Nokuphefumula manje ayikhohle. Namatha ayapheka. Hayi Dala Cream mina ngiyakwethemba. Ongakwethembi ngokwakhe. Ngizocela ngisiza nge-countdown bafethu ne. Khona ngizokwazi ukumnika imali yakhe mfethu. Hey. Ungakhale, ungakhale. Ngoba ngabe uphuza amanzi manje before ke ngishaya i-countdown. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Danko Njayami. Congratulations kwenza njani la mfethu? Kwenza ukuthi Bosha. Kwenza njani? Ngingazi intabana sethuta ngeke ngisakwazi ukufika. Ngisakwazi ukufika. Angeke ngifike. Nangeqhumisela. Uyaganga ke lona. Uyaganga. Mfethu ngiyabonga kakhulu ukuthi uparticipate mfethu. Nyuke kunjani manje? Yenza njani? Angiphekile ngivuthiwe manje. La kusaba ngibrayeke kakhulu namanje. Lana khona? Yo, angazi. Ngicela bengambheki kabi angeke ngibanike. Ungabaniki. Congratulations my brother. Ziyakhala. Awuhambe uthenga into ezopolisa la. Indoda mayibonele mina. Indoda mayibonele. King Ginger Cream, Dela Cream. This is Big Lit TV, mtanami. We're giving away good shondies. We're giving away money. If you eat hot chocolate, I'll definitely bless you with cash, mtanami. Make sure that you subscribe on this #1 channel at Big Lit TV, mtanami. My name is King Ginger Cream, Dela Cream. And thank you to the sponsors. Thank you to you guys out there in the beautiful country of Europe. Thank you to you, Mr. Zulu. Thank you, ngiyabonga. Ngiphinde ngibonge nakunkonzo mfethu for doing a good job in editing. Siyabonga bafethu. King Ginger come. I'll see you on the next one. Tabo, take me straight to it, bro. Yeah. Run it up, Londo. Yeah. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shots, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shots, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. I heard all your people be running it back. I heard you spit on the track. I'm here to inspire the people to think.